uma kanjalo uma ngabe kuyisikhathi sokukhuphula iy'mali zingakhushulwa iy'mali kodwa le yabantu laba abahola ukuthi baney'ngane ayona ingama nje ilokhu imeze lapho ngoba kunje nje emhlabeni abantu bazala kangaka yizo lezi imali lezi. Uke wezwa kuthiwa sezikhuphe kanjani? Ngiyazi. Mina ngimangele ngayigcina u-300 noma ngayigcina ngami. Iwu-500 and isiwu-6. 620 manje angithi uyabona manje uma uney'ngane ey'ntathu abanye sebedlala nje noma engahlusanga kuzala sekuthi nje umate awumate sekunemali ebeyoqala ukuzama amakhadi wabeke eduze yabona. Mina into engingayithandi leyo ngoba le ngane yami kube kuyenza ibingaze ngoba ngifuna ukuyisa enyuvesi ibingaze ibuye enyuvesi ingane ingakabi nayo ingane manje nanku ulokhu le mali eqodlwana izobalekela imali ithi baba uyabheda.